Malume. Sawubona. Awuqagele nje ukuthi ngiphuma kuphi? Anginaso isikhathi semidlalo enjalo yezingane. Uma unento ofuna ukisho khuluma. Uyazini vele uhambe futhi hayi. Malume. Kanti wena uhlala udiniwe ngaso sonke isikhathi? Namhlanje uyashada futhi kulokhu ke indandatho yakhe iphephile kunjalo. Pho indaba ubukeka ngathi udiniwe nje. Mina phela bengicabanga ukuthi mengifika ngizokunikeza ishiwani, bengilindele ukuthi uzojabula ukuyibona. Kodwa ngizothini? Akunalutho ke. Bengithi ngize kamereni lakho ngizokunikeza yona kodwa ungayithatha manje lana. Malume. Ngiqedile. Phuma, hamba. Kodwa malume. Phuma njengamanje. Ema. Ngeke uzelana ngaphandle kwezathu. Ngoba usona isilimo lesobuke kuyiso. Yini ku-anti wakhe aphekwayo kulokhu? Umuntu wesifazane ofana naye angeke ayihluphe kangaka. Eyihluphela nje isimemo somshado. Ngitshele yini inkinga yakhe? Durga madam, ngizobe ngikutshela uyezwa. Ngicela ungatsheli umuntu kodwa uthi ngikutshelile. Lokho ngingangifaka enkingeni ngempela. U-anti unenjongo ehluke ngokuphelele kunalokho. Ngazile. Zini inhloso zakhe? U-anti ubeshe ekuqaleni ukuthi uma AJ engashadi nami, ngihamvumela ukuthi ashade noShweta futhi. Uzimisela ukuphula lo mshado. Lokungabaza okuzwayo ngo-anti. Kuyiqiniso Durga madam. Khona ukuthile okungase kwenzeke namhlanje manje hlala uqaphile. Uhlala ubhekile nje yonke into eyenzakalayo. Ngisho ukuthi uqaphele njalo. Lungile. AJ. Noma ngathi udinwe kangakanani ungakhathazeki. Ngikhona ukuzokusiza ukuthi uzizwe kangcono. Ungene kanjani ekamereni lami? AJ siyashada kusasa. Ngizoba unkosikazi wakho angithi. Umshado awukakenziwe kwamanje. Sezwana? Manje ngeke ngikwazi ukuthi ngiye egumbini lakho. Bheka. Phuma. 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 Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.